Ubonile nje kunomsebenzi bekuhlushekwe kanjani nezindlu. Uma ngenzeka ibhizi uzophinde kuhlushekwe kodwa kuthiwa umenzi udumile. Kuthiwa umenzi udumile uthenga imoto umenzi wenzani kodwa sinenkinga ezindlu. Yabona? Nakho ngiyakuzwa kuyiphuzu impela kulungile. Lena emonto phela ke nawe uyasho ngoba wena indlela nawe ozizwa ngayo. Mhlawumbe phela nalapho ubudinga nawe ukusekwa nawe noma masikhulume sikushoyo usiseke kuloko esikusho ngoba phela nami anginqumi kodwa ngizofuna nami ukuthi senze njani ngempela siyithenge yini imoto kodwa uyakubona yini ubungozi bemonto. Cha umbono wenu ngiyawubona ngoba oyimali uyabona mina imoto engathi ngathi mina bangitshela umphathi ngathi mphathi imoto engiyithandayo mina ile mina ngasho imoto enkulu kabi ukuthi masebenza njengoba sisebenza naye umphathi esisiza mase kuthiwa ngempela mina sengifuna imoto mina ngihlezi ngimtshela imoto enkulu kabi ngendlela ke esisebenza ngayo nomphathi singayithenga leyo monto kodwa leyo monto izohlala la entanyeni ngoba njengamanje yayibona nje le njengoba ngempangeni iqhumsiso ndo enquthu sashaya umgodi laqhuma qhu lisalahla liphelile ngaphambili yagobisa irim two yamasonto wabulala same time khona amasonto lapha endlini amasha ingcono kabiza kangcono 1000 mhlambe 300 500 yabona lawo kodwa yabona ngifaka irim eminyama ngemuva ngayithole ngapha eqondi because igobile ngisamele ngoyikhana wathi ifuke nginale monto enkulu kwezothitha ilalo lilodwa lifuna 3000 nanga umntwana ngapha kuzogcina kwenzekani kuzogcina kufika isikhathi sokuthi le monto isikhona la ebaleni isiyangixaka ngisanitsheli mina sekuyabe kuphela inyanga ngithi hayi umali anginayo imali empuphu hayi kuloku anginayo imali yokuthi ingobani sengisuke ngagagamele yabona ilungile le monto ungasuka ngawe eGoli usuke ngawe yiphi 100% siharisha leze siharisha ngoba sithanda kukabili ke malo umphathi njengoba sixoxa nje ufuna ngibuyele nereport ephathekayo ukuthi mphathi hayi mina mphathi ngicela siqhubeke neplan lethu because njengamanje uma siqhubeka neplan yethu umphathi uzothenga eyakhe imoto eqondene naye kodwa engingakwazi ukuyisebenzisa nami njengoba siharisha imoto so ngeke sisayiharisha imoto mhlawumbe sezofika naye umphathi siyosebenza ngemoto yakhe okukanye ike ngakimi ngaleso sikhashana kodwa kuyobe kunesimoto yami leyo uyabona kodwa manje ukuthi asithenga imoto kuzoba nemoto kube nezindlu ezimile kuzoba konke ngakithi kodwa kunobungozi kusho ukuthi nje nami phela bengiya nakho ukuthi abantu uyasaba kodwa ke mase nibeka futhi ngiyabona ukuthi okuright yikho lokho ngoba ngempela hayi ngoba sasithatha amashansi nokuthenga imoto namanje asithatha ishansi ngathenga imoto kodwa kube kuhle ukuthi ijike kube kuhle kakhulu ukuthi ijike ake kwakhekile ngoba usazi zathu ukuthi izigcine kunqoba kona ukuthi ijike khona impela ke mina bengithanda ngempela ke futhi nje hayi ngempela yabona akodwa ngoba ngangithe yabona mhlawumbe ube kuthiwa saqhubeka nezindlu nje sangahlela monto mhlawumbe ngawusajabulela kona lokho okubonayo yabona ngoba phela kuumsebenzi kwakhona lokho into njengalena phela umbono wenu uright ishaji ngoba phela omunye phela ngasho ukuthi hayi bawona imoto nje kodwa abakhile yabona zimili izindonga bayahluleka uyehle enyuka cha nami futhi ngathatha nje ngokusabela abantu phela ukuthi awusebenza ngihleka ukuthi hayi khohlwa yiloko makufanele bakuhleke awusikhashana lokho awusikhashana mina ngiyacelela nje lokuthi ake ngicela ukuthi sengiyanitshela phela ngithi ukuthi mina ngangihleli kwenzani singase ngitshela umphathi ukuthi mphathi mina ngifisa ukwakhe ekhaya ngiqede ngiqhubeke nesikweletu sasemzini yabantu ngingabikho umuntu ozokhala ngami mangisuka la endabeni ezindlu ngiyacela ukuqhubeka nesikweletu sakwamazibuko noma ngeke ngithi ngiyothenga ngiqedile yini kodwa ngiyacela ukuhamba ibangana nakhona ngiphinde ngime la ngimakhona ukuze
nami ngakho ithemba ngale kungabi nomuntu okhala ngami ngithi ngenza izinto zami ngingabikho umuntu onenyembezi ngami izinto engizama ukuyichaza engathi umuntu ebaleni ehlenyuka bayasikhuluma hayi mela landwe njani yonke leyo kulungekona nje uNkulunkulu mayisipha amandla siqedeni izindla sikhuluma ake ngikhulume nje kakhulu ngale ukuthi asiqhubekeni nayo ngoba le iyadura asazi ukuthi i-budget izoma kanjani kodwa hayi ukuthi yonke into izothatha isikhathi cha sizolo sithi into ebizosenza kuthatha isikhathi ile yokuthatha imoto because le moto le ibizokhokha 6 years ungabeka nje 8 years plus isakhokhela igara i-store ungabeka nje 8 years uyobuqede nini ngobe ngiqhubeke nini nezindlu yabona ngichaza nje nami ngendlela nami engibuka ngayo ukuthi hey nangu nomntwana ukhona manje akufunele ukuthi ngihlale ngithi angina ngisho ishumi nje uma ngabe kuba nenkinganyana ngizoshona naphi yabona mayekhwehlela umntwana kubiza ukuthi akutatazelwe kuphela inyanga kufunele ukuthi kuthengwe ukudla uyimoto ngapha ini hayi kulungile ake niqhubeke nini ngoba phela konke besisakwenza bekuse ukuthi siyabuka ukuthi kuyakhoneka noma ibizokhoneka imoto kodwa manje sisuke yafika ngesikhathi okungakabi sona noma ngabe impela sesiyayimela kodwa ngoba angikaqedi ekhaya yimi imoto i-right lekho hayi akwenziwe into nga-1 i-right lekhona angisho nami bengizofuna indlela nithi ngenze kanjani hayi umbono wenu ngiyawubona ngiphikisani nawo impela u-right ungabe uthi iy'moto zibembile ebaleni ikhaya liphi liphi ikhaya ngoba uyayibona leyo nto leyo ukuthi ngigcine sengikuyingcindezi iyobe siyasiqhatha nami nonsikayethu ngoba ngiyobe mina sengithatha ingcindezi sengibuka ukuthi ngixakekile hey ndoda kunjani la yabona sesiyaqala ke manje naye mhlawumbe indoda wathi ufuna imoto ngayithenga imoto kanti ufunani hayi qhubekani nazo ngoba phela konke imoto kona yokunje phela nawe ungasaxawe lutho ngoba ikhona le kona cha imoto uma usubuka ngendlela phela-ke nje uma sesikhuluma budlapha uma usubuka ngendlela kona-ke abantu abasebesithatha ngakhona seyiyadingeka yona imoto ebhekile ingakho kwesiqasha imoto kodwa-ke kuzosilekelela ukuthi-ke uma singathenge eyami imoto nomphathi akathenge eyakhe imoto akathenge naye ukuqondene naye akathenge eyakhe nami ngizovika ngeyakhe ngilo ngihamba ngeyakhe ngiyaza ngithi nami ukuthi nginayo imoto ngoba phela nansi nami eyala ekhaya ku-right izofike kufanele ifike ngesikhathi ezofika ngaso sibeke nje umoya phansi sikhohlwe mina yazi kube kuthiwa nje ngicabanga njengami mina yazi ngiyikhiphile nje uthi indawo yemoto yebo bengiyithanda kodwa buye ngabuka ukuthi angifisanga-ke kanje uma ngizohluleka ukulandela engangikufisa sengizobhayiza kakhulu-ke ziningi izinto ezizongixaka ngoba ngizobe sengizenza ngokubuka ukuthi kwenzekani ngaleso sikhathi ngimiphi yabona angisazamele ukuthi ngilande lokhu engangikufisa yabona kuba kuhle kabi masekwakhiwe sewuyihlalela nje noma ngabe uphumela uyokhomba itekisi kodwa uhlele endlini ekhaya eli-right babuye u-anti bezogcina iy'nto zabo babuye ekhaya eli-right bakhulume